Bafowethu, ngiyaye ngingathandi kakhulu ukusebenzisa amagama alumelayo, kepha ngizolisho nje ligcwala umlomo. Ake niyekeleni ukuba zilima, ukuba ziwula. Ubaba uThokozani Langa enkulumeni yakhe ayikhuluma, angiliboni olubi. Wayikhipha isiyalo ngokungathathi isayidi, either umlandeli kaKhuzani noma umlandeli kaMthandeni, but wayekhipha isiyalo ngokuvikela isithunzi somculo kaMaskandi. Lezi nkulumo ey'ngaka, lezi iy'nhlamba ey'ngaka eseniy'bhekisa kubaba omdala kangaka, yini madoda senilahle? Bafowethu, iyona ndlela enafundiseka ngayo le madoda ezinja. Ubaba uThokozani Langa, I think 80% wethu esilandela umculo kaMaskandi ngasizala ubaba kithi. Mina nje mangingaphosisi ulingana nobaba ongizalayo. Wrong kakhulu bafowethu lento. Inkinga yenu seniy'tshela ukuthi nazi kakhulu. IsiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ubaba uThokozani Langa umkantshubomvu endimeni kaMaskandi, mdala kakhulu. Izinto akayibuki nje ngeso leni lenibuka ngalo, akacabangi njengokucabanga kwenu, ukucabanga ngeso elijulile. Njenganini la okuya kumele khona uthathe iy'yalo kumuntu omdala wena bese uphikisana nalezo y'yalo. Ekugcineni kwakho konke ubuye la uzoyibiza ngomholi, ubuye la uzoyibiza ngensizwa yokunuka masisimbe nje. Hayi, nabafana seniyacasula manje nemadoda ezinja.